Umholi we-EFF uJulius Malema wayekwaba nobudlelwane obuhle neZANU-PF eyiqembu elibusayo eZimbabwe kanye nowayengumongameli walela lizwe osewashiya uRobert Mugabe. U-Emmerson Mnangagwa owaxoshwa uRobert Mugabe njengesekela mongameli lezwe uke waba nenkinga kwiZANU-PF wabaleka weza la eNingizimu Afrika ezobhaca. Ekubuyeleni kwakhe ekhaya baba baningi abantu abamamukelayo futhi njengoba ezothatha isikhundla sokuba umongameli kuMugabe. uMnangagwa waphinde waluwina nokhetho lalikhona eZimbabwe uMalema wamhalalisela. We call upon President Mnangagwa to serve one term. He's too old. Manje i-EFF ifuna ihhovisi lokudlelwane kwamazwe phakathi kweNingizimu Afrika neZimbabwe livalwe ePitoli ngenxa zezinkinga esikhungethe lelazwe kanye nokuhlukumezwa kwabantu ngamaphoyisa eZimbabwe. Ophethe ubudlelwane bamazwe kanye ne-EFF uGodrich Gadi uthi uMalema uqinisile ukuthi leli hhovisi alivalwe. We should be leading a very big march to the Zimbabwean High Commission. We should be calling on the president of this country to revoke the credentials of the High Commissioner of Zimbabwe and South Africa. Ihhovisi lobudlelwane namanye amazwe laseZimbabwe elila ePitoli lithi i-EFF ayikhulumi njengabantu abazi kabanzi ngohlelo lokubuyiswa komhlaba eZimbabwe kanye nokunika imali abalimi abamhlophe. Ngingusamkele Maseko, izindaba ze-SABC eGoli.